balala mugebisa ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nje uhlupha ungihlukumeza ngenxa zebalala mugebisa ngamagama Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu Siyaviva TV1 lami igama ngo MC Polobas oandile wakwangcobo mfana wase NDW no Divorce Women nawe Dali uza usuyinikela namhlanje sikuphathele Inxusa lokho nithi ngesilungu iambassador ezokhulumisana kanye nathi ngezinto ezithinta thina nezinto ezithinta ikusasa sihleleke noSlomo bathi ke iSlomo samazwide abamazi kakhulu emculweni nalapha intweni zikaqeda isizungu like actor khona osukela namhlanje sikwamukele baba sikwamukele ngezandla ezifudumele mfowethu ukhulume nabantu eningizimu Afrika. Sanibonani babukeli beSiyaviva TV obingelelayo uSlomo odabuka eNdwedwe. Bayamazi abantu kumaskandi bayamazi abanye kumabona kude izinto zokuactor. Lamhlanje ke bafowethu ngithunywe abakwa Siyaphila ngedlozi. Nginxusa la khona ngizotshena abantu ngabakwa Siyaphila ngedlozi ukuthi basebenza kanjani. Okay. Ngifuna ukuthi singene sigcile njengenxusa kwabaka Siyaphila ngedlozi. Into yokuqala ithi awukwazi ukudayisa into ongayazi noma ukudayisa into ngoba uyiholela kuphela. Uyakholelwa yini wena kubona? Kakhulu mapholoba kuningi sekwenzekile kuningi abantu bebonga ngikhona. Befika abantu bebonga besho lokho nalokho asebesizakale ngakho befikile kwaSiyaphila ngedlozi. Kwasiyaphila ngedlozi Slomo yini niyenzayo ngoba nawe ngiyafisa ukukunikeza namhlanje ijazi lobudokotela ungiyadokotela kodwa ngenxa yokuthi usebenzisana nabantu abakhathalela abantu ongangokuba ezinye zezinto ngiyazi ukuthi ngenze ukuthi baseduze kakhulu mazenziwe. Ngifisa ukuthola ukuthi kwenziwani lapha kwaSiyaphila ngedlozi. Apholoba kwaSiyaphila ngedlozi kudilwa nenkinga yomuntu. Izifo ezihlukene sisetshenzwa ngamakhambi esintu esiZulu bese kusetshenzwa ngiwasho. Okay. Ngoba nabantu ke abayilashwayo behlukene. Khona umuntu othola ukuthi amakhambi esiZulu awumsebenzeli isidalo. Ngiyakuzwa. Khona sikhona iwasho zakwaSiyaphila ngedlozi. Kukhona umuntu othola ukuthi iwasha zimsebenzeli. Zikhona amakhambi ayamsiza kwaSiyaphila ngedlozi kudilwa nenkinga yomuntu nje mhlambe wazala wembethe mhlambe kunalento bathi isilwane mhlambe unesilwane ngoba kwesinye isikhathi kwaSiyaphila ngedlozi kuyafundiswana nangedlozi ke kuyafundiswana nangedlozi ukuthi idlozi lisebenza kanjani kumuntu njengalento yesibongo mhlawumbe nenkinga yesibongo mhlawumbe into zakho ihamba ivimbeke mhlawumbe lesibongo sibizayo usuhamba izinyanga wayiqeda kanti inkinga incane nje. Okay. Isesibongweni kwaSiyaphila ngedlozi ke banayo isolution yalokho bayakwazi ukufundisa bekutshena ukuthi bekuyalela ukuthi kusuka manje hamba kanje. Okay. Lapha kwaSiyaphila ngedlozi umuntu ophethwe ikhanda niyale lapha liphele lele kuthiwa ikhanda lingapheli lihlale linkenketha njalo ngezikhathi ezithile. Hayi kunjalo mapholoba. KwaSiyaphila ngedlozi konke lokho kuyashawa kudilwa nenkinga yomuntu nje isifo nje ngoba kunamakhambi kuneyiwasho ehlukahlukene. Mhlawumbe kuyichaza iwasho ukuthi sinesiwasho sokuthi esenza u1 no2 no3 kube nesiwasho sokuthi esenza u1 no2 no3 ukuphinde futhi ukubalula ukuthi lezi iwasho itholakala kanjani mhlawumbe ziyakhoriwa nomuntu oyilandela konke lokho. Okay, iwasho ke uyofika esigodlweni uyithole eofisini la kwaSiyaphila ngedlozi zikhona iwasho sinewasho lapha kunebhodlela lezitha kunebhodlela lezitha edila nenkinga yomuntu mhlambe ngenzeka uthola ukuthi inkinga isekhaya mhlambe senibizile nayibiza inyanga ziyabethela zenza konke akwenzi sephimbo. So kwaSiyaphila ngedlozi ke bayakwazi ukuthi lelo bhodlela lilodwa liprotection. Okay. Liyakwazi ukuvikela imoto. Linezimpawu futhi ekusebenza ngazo. Kuyenza ukufakela ephaketheni kuyenzeka mhlambe kwesinye isikhathi livibrate ulizona liyavibrate. Hayibo. Lisuke dila naleyo nkinga kahle. Kuyenzeka uthola ukuthi amanzi akhona la manzi nje. Amanzi akhona enciphe. Lisuke lilwana inkinga zakho. Aphinda agcwale futhi. Ayawagcwala. Anciphe ungawachithile. Angawachithile anciphe lamanzi la ngesikhathi encipha asukelwa nazo inkinga zakho. Okay. So linemlingo kakhulu labhodlela. Kodwa futhi lingamanana phansi. Okay. Limalini lebhodlela? 250.
250 rand 250 nje uyathola kwaSiyaphila ngedlozi uyakwazi ukubethela ngayo ekhaya liyakwazi ukuthi uligqibe liclean ekhaya mhlambe ekhaya kunezinto mhlambe egqitshiwe kuyenzeka uthola ukuthi abanye bayafona bethi yazi kuvele kwaqhamuka ukuthi ileli bhodlela so leli bhodlela ungaliphatha usindisiwe ungaliphatha uthanda idlozi ungaliphatha umfundisi ungaliphatha umkhokheli ungaliphatha uyinyanga ungaliphatha uyisangoma ungaliphatha futhi umuntu njengomapholoba nje ungelutho kunjalo nje mapholoba ngoba kahle kahle alihlukanisile sikwazi ukuthi singathi lumuthi asikwazi ukuthi singathi liswasho kuphela ngoba lisebenza izinto ezimbili omama wabuye besikhathini lapha Slomo alibaphazamisi yini uma isesikhathini uliphethe alisafuna ukusebenza noma liyasebenza nje alikhethi insuku zatshwala no mapholoba lento yesikhathi into eyimvelo nje eyenzekayo so asinazi izinto kwaSiyaphila ngedlozi ukuthiwa ayisebenzi ngomuntu wesifazane sesikhathini kanjani cha into nje esebenza iyasebenza uma abantu benidinga lapha kwaSiyaphila ngedlozi baye benithinte kuziphi inombolo inombolo ngizoyibiza amapholoba yakwaSiyaphila ngedlozi ethi 072 98 42 500 siphinde 072 98 basuthi 42 500 kunjalo iyona nombolo le yalapha kwaSiyaphila ngedlozi kuyenzeka yini bekuthole nawe mabethendala izinamba kakhulu kuyenzeka bethole close kakhulu lapha ekhaya ngiclose kakhulu ngoba ngiyinxusa ngila khona umuntu nje ohleze busy nento zakhona eze busy nento zakhona so abantu siyabamema kwaSiyaphila ngedlozi konke lokho bese ngikubalile umsamo ukwembula wazalwa wembethe siyekuyembulwa kwaSiyaphila ngedlozi imalini ukumbula umuntu owazalwa wembethe ukumbula umuntu kwaSiyaphila ngedlozi ku 1.5 1500 hoye bondoda abantu sebekhaleka ngaka bathi 10000 obani kuye kube nezinto ke futhi ezodingakala ngenkathi embulwa no kahle ngesikhathi umbula okuningi ufica khona eofisini ngoba kusuke kudingeka amakhandlela nje amakhandlela akhona eofisini okwembula so akukho kunye kusuke kudingeka umbula umuntu izinto zakhe zicace mhlambe ngabe usuhamba odokotela ngabe usuhamba izinyanga wayeza ngomeni mhlambe nezangoma engaboni mhlambe uthwasile lapha kwaSiyaphila ngedlozi kulashwa idlozi lakho kube yilona elikhuluma nawe hayi ukuthi uzuhambe uyeli ngoba khona abantu othola ukuthi umuntu ubusy usehambile wayale kanti idlozi linayo indlela yokukhuluma naye kodwa akaninakile so kwaSiyaphila ngedlozi kusetshenzwa idlozi lakho dilwa nedlozi lakho kube yilona ezokuveza inhlanhla yakho nemnika ipin code yokwazi ukuaccess idlozi lakhe okay asibuke lento ukuthi ke abantu abanjani abalashwa lapha ngokweminyaka mangifika kuna 18 16 ngasizakala yini kwaSiyaphila ngedlozi kudilwa nomuntu ngoba ophefumulayo nje ngoba kahle inhloso yethu ukulapha umuntu enkingeni akabhekene nayo ama product enabiza kangakanani mhlawumbe mongasixoxela ngawo ukuthi nje aqala la mhlawumbe futhi usho ukuthi ebizwa ngokuthini le noma eyenza ukuthi le kwaSiyaphila ngedlozi njengoba sengishilo ibhodlela li protection ukuthi lo 250 sinelinye ke elenhlanhla elo 150 kwaSiyaphila ngedlozi mawusuke ulisebenzisa ke la bhodlela nje uyahlambe emsebenzini noma hlambe uyofesa noma hlambe uyakuphi nje uyakwazi nokulifaka nawe nasentweni yakho yokugcoba ifuna into yokugcoba ebese uthi inhlanhla zami zonke ngazalwa nazo azingilandile ngayo yonke indlela ebese uhlihla uhambe khona uyisholo wena ukuthi ihambe kanjani uyisholo wena uhambe kanjani babuye bezobonga bathenga lama product ngemali engekho bese bebuya back bebuye bezobonga inhloso yethu ukuthi abantu bephile inhloso yakho Siyaphila ngedlozi ukuthi abantu bephile akuyona imali kakhulu uthini inhlanhla zenjani inhlanhla yami yonke ngazalwa nayo engilandele ngazo zonke indlela okay ngazo zonke indlela bese uphumuye lapho uyakhona kunabantu abanemeqo kunabantu abanjani ufuna ukubalule nje konke lama product mhlawumbe singagcina nathi sisizakala imeqo sinazo imbiza eyilekelelana lapho emeqweni mhlambe
mhlambe lokhu kuthiwa i-stroke. I-stroke nakho kuyashawa kwaSiyaphila ngedlozi, imeqo, zikhona imbiza yakhona kwaSiyaphila ngedlozi u350. Ngaphupha ngidle ebusuku mhlambe kunedliso zonke lezi zinto njalo. Idliso khona umuthi wedliso. Khona umuthi wedliso kwaSiyaphila ngedlozi, uyalikhipha nje idliso, uyibonele emakuphumela wona. Uyibonele futhi ukuthi akubanga yilona. Kodwa klina ngaphakathi nje. Kuyothatha isikhathi singanani mhlambe ngiphuza namhlanje 2 ubona makuphela inyanga seliyaphuma ke. Hayi ngeke lona la kwaSiyaphila ngedlozi. Idliso la khona mawukhishwa idliso kuba u30 minutes. Ha, 30 minutes nje. Igama lawo lo muthi ubizwa u30 minutes wona. Now ufinde ubo 30 minutes. No, 30 minutes igama lawo magic. Oh, magic. Magic ngoba unezimanga ukwenzela imanga ongayilindele nawo. So uyibizwa magic. Okay. Mhlambe ikupho kunye ongathi silomo njengenxusa ucabanga ukuthi ungafika uthola induku emumva uma ungakubalolanga sikunikeza abantu emakhaya. Bese ngubalile magic bese ngibala imbiza ngibalya ngithi le kuyona ecleanayo mhlambe mhlambe nobaba isavukule yato yakhe. So leyo mbiza yakwazi ukulekelela lapho nomuntu esifazane mhlambe unezinto engekho right. Yes. Uyakwazi ukulekelela nakhona kuningi nje ukulekelelayo lo muthi lembiza. So bese soba kuningi namakhandlela. Makhandlela inhlanhla nawo lapho ucela kona zonke inhlanhla zakho. Awabizi ke nakhona angu 20 rand. Asingene ke manje kule othi ucela ukuthi nizoyimemezela nini niphila ngedlozi ethinta u700 rand uthi uhambisa abantu emfuleni ngomhla ka10. Kunjalo impela. Uthi umuntu uphatha impepho yani impepho enjani? Umuntu uphatha impepho sihambisa abantu emfuleni. Uzosiphathela impepho lapho nekhandlela elimhlophe. Okay. U700 rand kuphela awukhokhayo. 700 rand nje. Okay, ake sibukele ukuthi makusukwa ke bayihambela ngemoto zabo noma bengaphatha unsumbuyana othile ukwazi ukufika emfuleni uzokhokhela amatekisi. Awubangisacacisa lapho kade usayichaza offline. Yelokhuze ke mawufika lapha ya kwaSiyaphila ngedlozi. Uzofika zikhona imoto. Okay. Zikhona imoto ezothatha abantu. Okay. Khona imoto ezothatha abantu ibayise emfuleni. Babuyise kwenzela ukuthi bebuye bephephile. Kodwa inkokhelo yakhona u700 rand. 700 nje sikuyokwembula zonke into zakho kuyokhulunywa nedalwa zakho kube izona ezilungisa inhlanhla yakho. Ngoba nedalwa kuyenzeka ukuthi umuntu uziyamedusa. Zikise ngala kanti inhloso ilahlekela entweni encane nje wena ukuthi ufuna ulungisa isidalwa sakho kube isidalwa sakho esikwazi ukuthi sikucacisele indlela ukuthi iya lapho ungayi lapha. Indlela yokugqoka on this day yangomhla ka10 ngicathi kube kumgqibelo mangenza iphutha njengoba uthi uhambisa abantu nihambisa abantu emfuleni nina njengohlaka la kwaSiyaphila ngedlozi. Ngifisa ukuthola ukuthi kuvuleleke wonke umuntu nezingane ikhokha u700 noma eyazoyihlukile imali uma ukuthi ingane mhlambe under 16 years noma sigqoka into eziblack noma hayi noma into enjani sikhululekile ukuthi ufake iblock ufakele umama kunankinga kwenzakalana usinabele nje ngalento yakho ngomhla ka10 othunywe ngayo namhlanje. Okay, lento ngomhla ka10 mkhulu awugqoka mhlambe unaso isivatho lapho ukhonza khona if uyisangoma namabha yakho ungafika nawo umntwana nje ungaqoka nje ngendlela ezohlonipheka. Akunankinga nje akhethwe bala. Okay. Akhethwe bala. Ingane ke zizoba ngo450. Okay. Umntwana nje ongaphansi kwa18 450 ngaphansi 450. Uyobenzani lapha yabageza ubaxhumanisa nezidalwa uyabambula wenzani lapha? Kuyogeza isidalwa sakho lapha. Okay. Isidalwa sakho kuyisona isegazini kuwena sikwazi ukuthi sisebenze kube yisona esicontrolayo entweni. Mhlambe makhona mhlambe into ezokwehlela kube yisona esikwazi ukuthi sicontrol. Okay. Namaphupho
uyaphupha kusena uyavuka usakhumbuli konke lokho kuzobe kuhlanjululwa kwaSiyaphila ngedlozi mhla ka-10. Asibaphinde inombolo kuyiyona ekubhaliswa kuyona ke ba. 072 072 98 42 500. 500 asiphinde 072 98 42 500. South Africa ningizimu Africa sayigoqa interview yethu kanye ke noSlomo oyinxusa lwabaka Siyaphila ngedlozi. Mhlambe manje sifike ekuphetheni kohlelo bengingafisa ukuthi ngikuphi ithuba noma u30 second usho ocabanga ukuthi okunye kwezinto obungathanda ukukubalula before silivale uhlelo. Okay. KwaSiyaphila ngedlozi bafowethu. Mawufika uzofundiswa ngedlozi ukuthi idlozi lisebenza kanjani kumuntu. Kusuka phi kuyipi. Uzofundiswa before nje uqale kusetshenzwa kunabantu abahlalele khona lokho. Okay. Ufundisa abantu ngedlozi ebese kuba kuwena uyibona ukuthi kahle kahle uyaqualify la awqualify la. Ngoba kubalekile kuyahlolwa KwaSiyaphila ngedlozi. Ifuna ukuhlola uyahlola, uyafona uhlole, uyakwazi ukufika esigodlweni uhlole ku200 esigodlweni. Okay. Phone in 250. Okay. KwaSiyaphila ngedlozi. 200 esigodlweni u250 efonini. Lalela langa boqala ngokuhlolelwa abantu noma ofuna ukuhlolelwa ukhokhe eceleni u250. Yebo uyokhokha eceleni 250 futhi ukuhlolelwa. South Africa ningizimu Africa worldwide usuku mhla ka10 bamemezela ke abakwasiyaphila ngedlozi bathi fikani ngobuningi benu nizothola ukusizakala phatha only 700 rand. Ungayihluphi ngetransport imoto ikhona ezobe ithutha abantu zibayise emfuleni niyohlamba nje nixhunyaniswe nezidalwa zenu. Uthi ke uSlomo njengenxusa usondele kakhulu kukho konke okusuke kwenzeka ongakuba nayo ingxenye yabantu abayobe ibambe iqinile. Sokumanike mfoneleni nihlolelwe before nifike just ukuthola ukuthi leyo nto iya connecta nawo noma bhalisa nje ukuthi uyeza ngempela. Uthi ke u250 ocingweni kanti ke u200 rand esigodlweni. Indawo enisebenzela kuyona noma la abantu abayobe beza khona ngoba phela mhlambe ukwelinye nje uma. Indawo esebenzela kuyona Hezemi. Hezemi. Hezemi uzofona bese director ngendlela. Eqondile. Okay. Khona Hezemi kodwa. Okay. Shuthi umuntu akafone udrive imoto yakhe uyonikeza location yase Hezemi. Kunjalo nje mkhulu. Umuntu akafone ukuthi uhamba ipublic transport uyoyalelwa futhi kanjalo. Kunjalo nje udirector nje uzofike KwaSiyaphila. Uphile futhi. Thank you very much Slomo siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise akuhlenga kunakekele nakhona futhi etohweni belokho bazi njalo ukuthi ukhona labona nabantu futhi besondele ukusupporta ke abakwasiyaphila ngedlozi. God bless you. Sibonga kakhulu. Siyaviva no MC Polobas. Siyaviva awubeke kumnandi. Siyaviva no MC Polobas. Siyaviva uya kumnandi. Siyaviva no MC Polobas. Andile mdaka nobo umenjalo qhawelethu. Andile mdaka nobo umenjalo qhawelethu. Andile wemdaka nobo umenjalo qhawelethu. Awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi. Siyaviva no MC Poloba. Siyaviva awubheke kumnandi. Siyaviva no MC Poloba. Siyaviva awubheke kumnandi. Siyaviva no MC Poloba. Siyaviva awubheke kumnandi. Siyaviva